Comrades, friends, patriot, today nginomfowethu lo umuzi awuthini ngisho kahle uWilliam Pofana, yeah, umfowethu ushayiwe South Africa, thina esithi amabhunu akube khona i-reconciliation, thina esithi akube khona i-social cohesion. Ushayiwe umfowethu, ushawe yibhunu nendodana yakhe. Mfowethu, akuchazela abalandeli la ukuthi kwenzekeni empilweni yakho lezi zinsuku. So ukukhulu ngithobeka ngiyabonga kakhulu futhi ngizabisa Awuphame sizwe. ngiyabonga ukuthola leli thuba futhi ukuthi ngikhulume udaba olungiphethe kabuhlungu empilweni yami. Ngiqhashazwa yibhunu ngisebenzile. Lana ibhunu langithatha emgwaqweni, lingithatha njengomuntu ofesile ofuna umsebenzi, langiqasha ibhunu, langithathela i-ID yami ukuthi lizongiqasha ukugcwele. Yebo, ibhunu malithatha i-ID yami lizongithatha masihamba masifike esayithini bese langitshela ukuthi hayi ndoda la abantu bayahamba ngisebenzela abantu, i-ID yakho ngizokunikeza after 3 days. Mase ngibone ukuthi uphefuma kanjani esemsebenzini, ngisebenze-ke ngiqhubeke ngisebenze ibhunu ngithenga umhla ka-10 langenzela isimanga, ngiqala emsebenzini ngo-7. Leli bhunu njalo lingithatha ekuseni, lingithatha e-airport endala, lingisemanzimtoti ngoba lona lihlala ibhulakho. Langithatha ekuseni langise esayithini, masifike esayithini sisebenze, mangiqeda umsebenzi esayithini ibhunu, mangiqeda lo msebenzi kade linginikeza lokuqala, linginikeza omunye wokuphusha ihlahla ukuwisa isihlahla. Ngisuwisa isihlahla phansi sokuqala ethela ngisiwisa, mangiwisa sesibili isihlahla ngishaya isihlahla lihambe. Maselibuye ibhunu libuye selingibuza ukuthi, "Hey motherfucker, why you cut the tree like that?" Ngakhathazeka ngoba bengiphethe nembazo esandleni, ngakhathazeka ukuthi lo muntu kathi ngisebenza ngosuku, hayi ngisuke ngihambe ngiye kuye umlungu, ngihambe ngombuza, "Mnumzane, ngikhathazekile, angisakwazi ukusebenza kahle manje, ungithukelani?" Awu, wangibuza wathi, "Who you?" Hawu, ngithe ngisamangele lapho, wathi, "Hey, pick your stuff and fuck off. I give you 5 minutes. I don't need you in this site." Awu, hayi nangempela ngahamba ngayoshintsha. Ngithe ngisawushintsha lapha, la ngishintsha khona ngokuthi bese nginensuku ngisebenza khona impahla ezinye ihlala khona. Ngisayiqoqa impahla, waqhamuka wathena ungenza 2 minutes isikhathi akasangifuni isayithini. Awu, mlungu awabehamba, ngasuka lapho, wasuka wangishiya lapho ngisakhungathekile le 2 minutes. Angicabanga ukuphela ngikolede i-ID yami ngakuyena, imali yami kufanele sanginikeze. Uma ngiya kuyena ngihamba i-distance, mhlambe i-distance engiyihambayo ngiyacabanga ukuthi amagqathu angaba mhlambe 15. Kunetebhisi, nginyuka itebhisi, uma ngifika itebhisi, uma usuka phansi etebhisini ngaphezulu nakhona maybe 20 meters. Uyinyuka itebhisi, uma ngifika phezulu kulezi tebhisi nangu la, angibuza athi, "And then?" Bese ngithi mina, "Hayi mlungu, ngicela i-ID yami, ngicela nemali yami." Ngimile njalo le tebhisini, njengoba ngimile le tebhisini ngilindele ukuthi anginikeze imali yami, yena uclose kumina ngoba igxathu ngisuka le khona mhlambe igxathu elilodwa kuze kumina. Usukile ngalelo gxathu wafika ngiphusha ngimile nezitebhisi, ngiphusha ukuthi ngishone phansi enzansi. ngoNkulunkulu-ke, ngoJehova ngiyambonga ngoba angizange ngiwe
ngakwazi ukuthena ngehle ngenyawo by force ngiyokukhalathela izansi ngihambe ngiye empahleni zami ngithi ngiyoshintsha noma ngiyoyithatha iy'mpahla zami. Uma ngifika lapha kothatha iy'mpahla zami ngingenelwa ucingo. Awu mangibheka hayi umakhelwane wami la ansi ucingo ngithe ngithatha ansi ucingo afike lo mlungu angibambe futhi angisathi ngitshela sa-ansi ucingo mina. Hayi umlungu angibambe ethi asangifonisa ethini angidonse ngithi ngibona ukuthi manje ngifuna ukufaka ucingo ifoni ephaketheni. Uma ngithi ngayifaka ifoni ephaketheni uyangidonsa ngala. Umlungu ngiyabuza mlungu ngoba ungithukile because of you do all this because you swear me. Hayi umlungu nje fuck off, I don't do it. Awu hayi umlungu uyayi-ke ngizama ukuthatha isikhwama sami ngithi ngiyasithatha isikhwama sami asithathe sineplastika phakathi nama-avalon ami nenkomishi zama ukulahle lapho. Umlungu ukwenzelani okwenzayo? Avana ngibambe ngemawashingi angidonse ngidonsa ngizemelele phansi kudabuke iskipa ngisho nenecklace yami nebhluku ngisho ibhande ebengilifakile ligashuke ibhande. Athiwa ngiphakamisa ngingafuni ukulwa ngizabalazela ukuthi ngifuna ukuthatha izinto zami ngiy'phumele. Hayi kuthe kusenjalo-ke sengidonsa ngenkani wabiza indodana yakhe yomlungu wathi boy weza umfana omkhulu ugijima. Semefika umfana la akabuzanga wathi hey ngiyamthatha manje lo ngomshala kude ngifuna umbulalela kude. Awu ngambuza umlungu ngokunje ngibuza ukuthi ungithukelani. Umlungu waqhubeka nokwenza lokho. Babhizi la bakhuluma nendodana noma utshela indodana yakhe ukuthi this motherfucker I'm taking to kill him somewhere not inside by this side. And then ngizothi kade zama ungitshontshe. Hawu hayi kanti sesiyafika ngabe izitepu sade ngiphushela kuzona bebe ngibeka phansi lapho bese uqala phansi futhi lolu daba labo baliqala phansi nomfana wakho ukuthi ufuna ukuza umfana ukuthi yini ngenzeni. Ubaba wakhe umtshela ukuthi lo ngifuna ukumkhombisela ngaphandle ukuthi izekafela. Hawu bese ngiyasiklema-ke lapho ngithi mina hawu bafuthu gijimane uzane ngisize nabo abelungu bengibulala. Lapho kwaphuma umakhelwane ababesebenza ngisho nokhetheka waphuma bavela nangemnyango wakhona kulo muzi ade sisebenza kuwona. Akho umuntu ozayo kodwa Akekho oza kumina. Hayi ngikhale baze bengidedele labelungu bedlengelele. Ngithi mangibona sebengishiya ukugabana ngizama ukuvuka kuvuke kubuhlungu. Ngikosele ngicabanga isikhwama sami nempahla zami ngivuke ngekho nempahleni zami ngihambile ukuthatha. Ngithi mangibuye ngithatha nginyuka ngeza kuyena athi hamba ngala. Ngithi mina hey ngiyakwazi ukuphuma ngala sengingaphandle kwesango lakho ngiphuma la ngithanda ngakhona manje. What are you lucky? Hawu for what? Ngiyasho lapho nami ngiyahamba ukukhulu ukukhathazeka ney'nhlungu enganginazo ngaleso sikhathi. Engiyasho ukuthi-ke namhlanje ngizosho ukuthi ngisenkingeni ngenxa yabantu abamhlophe ngento abayenze kumina. Mawusuya e-police station uthini? Ngibuhlungu mase kuse kufika kumele ngisihamba lendleleni no angiye e-police station. Ngihambe ngiye e-police station ngendlela yakhona ngiyazi. Ngihambe nge-police station ngisahamba ngenxa yey'nhlungu sengidraya kakhulu indlela ngiyazi. Ngiqala iklinikhi yangakhona eManzimtoti. Banginikeza usizo eManzimtoti. Bebenginikeza usizo eManzimtoti ngibuze i-police station. Bangikhombisa i-police station. Ngiye e-police station. Hayi bangingamukela ngezandla ezinhle ezimhlophe engabafica ngaphakathi e-church office. Balithatha udaba lami bangenzisa yonke into
ngakusasa bangisendela imessage sengisendlini la ngihlala khona. Umseshi wecala wazisho ukuthi ubhizi uyakulandela udaba lami. Hhayi ngiyakuthokozela nokuthi lamuyelekile icala lami. Ngalinda kwaze kwashaya mhla ka-30. Ngabona mhla ka-30 ngingarespondi ngingatholi lutho kuqhamuka e-police station ukuthi icala umlungu uboshwanile. Ngifonele khona e-police station kuleyona le namba engisendele yona indaba yokuthi bayaluphela udaba lami. Ngifonele le namba. Hhayi alithiwa umuntu ucingo kodwa ukuthi lethi khona ngalolu langa kufika imessage yokuthi hhayi mina yafika ngakusasa imessage. Yafika imessage ngakusasa ukuthi hhayi icala lami li-withdrawile. I mean kwathiwa icala lami liya kwi-prosecutor. Kumele liya kwi-prosecutor. Okay, ayisifani hayi ngibe nokuthokozela ukuthi hhayi kumele i-prosecutor uthuthe ngiyidethe icala engizoyithola. Ngilinde ngiphinde ngilinde futhi ukuthi hhayi ngilinde icala. Ngithembe ngithole ukuthi icala akwenzeki lutho ngiyekho emaphoyiseni baseshi baseManzimtoni. Ngiyofuna ulwazi ukuthi kwenze umseshi wami ngifuna ukuthi angichazele. Ngifike umseshi wami kuthiwa hhayi umseshi akekho uselivini. Mese livini umseshi ngifika uLesine. Hhayi kuthiwa umseshi ngenhlanhla lo ngitshenayo athi umseshi uzofika ngomsombuluko. Hhayi ngoLwesihlanu ubuye futhi bese ngingena imessage futhi efonini yami. Ithi imessage hhayi icala li-withdrawile and likhanseliwe selikhanseliwe icala lami. Engikhuluma ngento ekhona ngefonini wonke la message yale fonini. Bese ngithola ukuthi kusukela ngahlukunyezwa umlungu anginalutho emoyeni nasemphefumulweni kakhulukazi njengoba ngithongwa ngumama. Namanje uma ngisime ngimcabanga ngithuka yibhulu. Ngizizwe ngivevezela ngisenkingeni bantu bakithi ngiyagula. Ngidinga usizo noma yiluphi ungangisiza nje futhi. Manje manje imali yakho bayakunika yini? Lutho imali yami abanginiki. Bakukweleta malini? Imali umlungu wayethe uzokunikeza ngangithe kuyena ngicela u-6,000. Wathi hhayi ngiyakwazi ukuthi abe nalo mali. Wagcina sesivumelene ngo-1,800 uma siqeda umsebenzi ngenyanga. Uma siqala omunye umsebenzi futhi uzokwenza kanjalo. Hhayi-ke ngithe ngokuthi waqhubeka umlungu imali okade kufanele ukuthi anginikeze yona wagcina sethi sekuyamina kuyena sengiqalisha indoda ngoba inyanga ikude umsebenzi usuqala inyanga cela imali yokudla nokugibela. Wavuma ukuthi uzonginikeza imali naleyo mali futhi wagcina enganginikezanga. Wawususebenza iy'nsuku ey'ngaki? Iy'nsuku bese ngisebenzile kuyena bese ngisebenzile iy'nsuku eziwu-15 ngingaphrosesi 15 or 14. Waphuma ungaphethe ngishisele? Ngaphuma ngaphethe ngishisele. Uke wakufonela nje after uhlukana naye? Akakaze angifonele. I-ID yakho wayeyithathelani? I-ID yami wayithatha njengomuntu ethi yena ufuna ukuthi ngihlale emsebenzini wakhe. Manje umuntu uma ehlala emsebenzini uyathathelwa i-ID? Ngathi uma ngimbuza lokho wathi lokho ku-3 days engisangitrain. Wangibuza wathi hhayi u-3 days kuzobe 3 days. Wagcina eyibuyisile? Wagcina engabuyisile njengoba ngiyilana ayikho i-ID yami kuyena. Okunye okungiphethe kakhulu kabuhlungu ngoba angikwazi ngisho u-aplayela ngisho u-350. Angikwazi ngisho nokulungisa izinto zami zeyimali. Kune-ID, kunemali yakho, kunesithunzi sakho, konke kusele lapha kuloya mlungu. Yena Nkosi yami wangibulala ngiphila. Ngibonga nje ngoba ngiyaphila ngiyakwazi ukuthi ngimtshele isizwe sakithi engizohlekela. And futhi abelungu ayabasifuni.
ubonise abasifuni abelungu. Umuntu ongathi uthandwa umlungu ayi uyikhohlisayo. yeah Uyikhohlisayo umuntu othanda umlungu. Umlungu uthandwa amandla omuntu. Lo yamnade ngimsebenzela bese nje igqila namanje ungaya manje untshontshe ngithambe nje uye khona uyobona manje uzosibona igqila zabantu ukuthi sigqile into manje. Hey bafowethu, akukho esingakusho njengoba nizwe nje icala kulobo kugqilazwa abelungu. Imazi imtoti idominate abelungu, ne-police station idominate abelungu, kodwa umseshi umuntu omnyama u-SP Makhanya emazi imtoti police station. Case number 88/7/2025. Umuntu wakithi ke lo mnyama umsebenzi obeyosebenza wagcina emsebenzini eseyisitha sempilo. Yabona ukuthi ungabibikho kwemsebenzi kudala ukuthi thina sonke siyibala elimnyama sigcina sinokuhlukumezeka. Umuntu uneyingane mfowethu akithi? Yebo. Zingane? Zimbili. Unayo unkosikazi? Noma Ungasenayo. Kodwa manje mawubuka le hatred abelungu abayenzayo, it transfer itself to i-generation yakho. Ubonakala ubaba hlukunyezwa abelungu, nobaba nomkhulu bahlukunyezwa abelungu, kwathatha umhlaba kwenziwa yonke. Namanje we are living in that cycle. Umbuzo uthi sishintsha kanjani i-present uma belungu nabo bese basaganisha ukuthi thina kumele sihlukumezeke ngalendlela. Mfowethu sorry, kodwa ke thina njenge-MK Labour Desk lolu daba sizosukumela. One, we have to write a letter to the police station to inform the police station what happened. Lo muntu ushayiwe walinyazwa njengoba esho ukuthi uzubuhlungu, wahamba waya eklinikhi kuqala, wabuya e-police station, kwavulwa icala, ngazi noma i-common assault noma i-GBH, but ikhona into evuliwe. But at the end of the day there are amagama ashiwo athi asambe siyombulala, but benze njani amaphoyisa asule icala li-withdraw? Asazi noma uprosecutor oqhamuka kuliphi izwe. Yingakho sekufanele sililandeleke lolu daba ukuthi kungani umfowethu agcine ukuthi uprosecutor othi uyali-withdraw icala, ngoba kuwumlungu oshayile eshaya nendodana yakhe. Senze njani thina abantu abamnyama ngabelungu mangabe abantu bakithi beshawa abelungu? Senza njani thina siyaba-embrace, thina sithi akube khona i-moral regeneration, sikhuluma izinto amagama amakhulu, but izinto practically abelungu abasifuni bafowethu, abasifuni. And umbono umfowethu engenawo nje umsebenzi uhulumeni osifake kulesi simo sokuthi abafowethu bangabi nayo imisebenzi, bahambe bayathi bayoyizamela, bame ey'tobhini, baphathe bagqoke izinto zabo, bayabegcineni sekufika abelungu abazokwenza lento abayenzayo. Uyasho lo mlungu ukuthi abanye bafika bahamba, abanye bafika bahamba, kusho ukuthi njalo fika abasebenzise masefanele bahole abashaye babaleke, njalo basebenza masefanele bahole abashaye babaleke. Naye wenze njalo kumfowethu for 15 days akaze azayithola imali yakhe. Sizoyenza follow up kumnikazi womsebenzi client la ebesebenza khona lo mlungu, and the case sifuna ivuke, and the case sifuna ukuyibona ngamehlo ukuthi why singaba subjected to a high rate of ilokuze ill treatment efana nale oyitholile mfowethu. So sizozama sizoyifaka icase yakho kwilokuze njenge-unfair dismissal, ehamba ne-unfair labor practice, ehamba nayo yonke into efanele ihambe nayo, so ifake sisiyemeni. But kodwa futhi criminally kufanele siyilandele le case izifike la iyakhona ukuthi how come ukuthi abelungu basenesihluku esingaka. Bafowethu siyabonga, sizonikeza
i-follow up yale issue yaba Mfethu uhulumeni usidayisele thina sidlulanga ngathi mfethu. Usidayise kakhulu uhulumeni, usidayise kubelungu, usidayise kubantu bokuhamba. Usithengise usenze isenti aseyilutho. yeah Lo hulumeni lo udlalile kakhulu ngabantu abamphisholo. ngiyayifila le njengoba nina nebhizi ngicela amatoho. Mina nje ngitshela ukuthi ngidla umpuphu negwini. Ngivuka ekuseni. Ngenxa guys parish ukudla kwayo ngenxa yohulumeni. Usicindezele bafowethu asina choice. Siyacela noma nithi niyayizamela noma sithi siyazama sithi sodayisa-ke sabaleka lamabhoni soyizamela ngokuthi emgwaqweni nangu uhulumeni namaphoyisa akhe usibopha. Sithole kanzima kubelezwe bafowethu. uNkulunkulu ngicela ukuthi asilethele umholi okuyena wangempela osimela ngokweqiniso kweziso. yeah Ngiyabonga mfethu. no siyabonga kakhulu bafowethu. Balaleli ninga commenta umfowethu ke unalento le ibizwa ngokuthi yini le phone engenayo abatshengisa abalaleli niyabona okusho uthanda ukumsiza ithini inamba yakho uma ufuna umuntu mhlambe ozothi ke uzobamba itoho ke mhlambe ke uzame nawe impilo ngendlela ongayizama ngayo. Hayi inamba yami nje ilula ithi 072 yeah 27 yeah 25 yeah 233. yeah okay ngicela nibambe bafowethu inamba yakhe so that azokwazi ukuthi naye maye khona netoho kulesi simo amlekelele ngoba nayo bethu uyozana okunye ke nokunye nathi we are carrying on nama issues zakhe ukuthi siwayise phambili azafike kwi justice la yothola khona proper justice kule case yakhe and thina ke nosithinta ke kuyo le nombolo ethi 0605905029. Siyacela ukuthi ke sonke ofuna ukwenza follow up uzoya lapha kwi MK Labor Desk Sanfosa uzoyibona lapha ku YouTube. Awuzofika ayithole khona yonke indikimba yakhona sizolokhu siqhubekile case silandele ngendlela soyilandela ngayo. Siyabonga amandla wethu amandla siyabonga.